Sanibonani guys, igama uNqobeleni Phathela Mazibela, eYitonga ngomhla ka-8 Agasti. Umshibeli guys uNtanzi bezama phela ukuchazela uZama ukuthi kungani emfosa ukuthi ashade noGadla, kodwa uZama bengayizwa nhlobo lento ayishoyo. Ubefuna ukwazi ukuthi kungani amshadisa noGadla ngenkani, ngoba uyazi kahle ukuthi abazwani benoGadla. Ushilo ukuthi wena baba ngaya kwi-date eyodwa noGadla, usufuna ukubulala wonke umuntu la ezulwini. Manje kungani usukuwena futhi uthi angishade uGadla? Wathi hayi mntanami, ngifuna nje ukuvikela ikusasa lakho. Wathi never, ngicela uhambe umtshele uGadla ukuthi ngithe cha, kho mshado wabakhona la, soze ngamgana ngisho ngifile. Hhayi-ke guys, uGadla-ke nenkani yakhe umane waletha abakhongi engavaze batshele uNtanzi ukuthi kunabantu abezayo abazocebela isihlobo esihle. Bamemezile-ke abantu esangweni bathi bakhulekile koNtanzi. Hhayi, waphuma uphinda, hhayi impela wabanyela waqeda nyangabo. Washo wathi yeyi, thina sinengane encane kabi lekhaya, hhayi ingane eselungele ukugana, nifike nje endaweni erongi. Wase washo lo bhuti ukuthi hhayi thina sihambe-ke la singawenzanga umsebenzi siwuzele. Wathi yeyi, ngizodedela inhlamvu-ke manje, mekuthi aniyizwa lento engishoyo, shuthi ngizonidansisa ngey'nhlamvu zesibhamu. Ngizoshaya 1 by 1, 2 by 2, 3 by 3, 4 by 4. Hhayi uGadla wacasuka bona uphinda ebadelela kanjeya. Wamane nje wafonela uNtanzi, washo ukuthi yeyi, awukuzolanda le nja yakhe lokhu isikhonkotha la esangweni, sizosebenza thina la. Nangampela-ke guys uNtanzi uqhamukile, kodwa abathembe befika benomduduzi basho ukuthi cha, awekho amalobolo azomane aqhubeke nje kungavaze kuze kumemezelwe. Akekho umuntu kahle kahle olotsholwa kungashiwongo kuba ukuthi kukhona abakhongi abazayo. Wase wathi-ke uGadla, lalelani la, sengilana-ke, enzani iplani. Washo kuNtanzi ukuthi thina silandela usiko lekhaya, kunomalume kumele sibabikele abadala, kumele babe khona kulama negotiations amalobolo. Mekuthi abekho, nathi-ke ngeke siy'thathe izinto ngesincele, futhi ukuzama ubaluleke kabi empilweni yami, uyindodakazi yami, ngeke ngivume nje ukwenza izinto ngendlela engalunganga, engahambisi ngosiko. Hhayi-ke guys, umane wathi uGadla, ayi menisho njalo kulungile-ke, fonela nomalume benibeze la, ngoba ngithe angihambi lekhaya ngingavaze ngophethe lo msebenzi, umakoti wami ngingamthathanga. Hayi bo guys, uZama ungenile-ke kusanjalo, wathi hawu baba, bengingazi ukuthi uney'vakashi. Wamane wathi uNtanzi, cha mntanami, akusizona iy'vakashi, abantu bakho laba baze uzolobola. Wathi bazolobola ba? Kusho uZama. Wathi bazolobola wena mntanami. Ushilo-ke guys uZama ukuthi baba besikhulumile nje, ngikuchazelile ngathi mina soze ngamshada uGadla. Wamane uthi uGadla, hawu makoti, yabo kubonakala nje ukuthi ebusweni iyamuphoqa lento le ayishoyo uZama. Hhayi-ke guys, umane nje wathi uMpangazitha, wezama, bengicela ukuthi uhambe lapha ekamereni, uzokusiza umama Faith akukhethise ingubo ozoyigqoka. Uyahamba manje uyoba umakoti womuntu. Hayi bo, uZama wathi baba, uthini kumina? Vele ngampela uyenzelani lento? Wathi ngeke ngikwazi ukukuchazela manje mntanami, kodwa ngithi manje hamba ugqoka, shintsha lento oyigqokile. Lapho begqoke uwakiki ugirl, eveza amathanga nje, ibonakala nje ukuthi eyi, akuhloniphekile neze. Umane nje umama Faith wamthatha wam-ayinela ingubo engathi iphinifa, kodwa-ke uZama belokhu emncengile umama Faith ukuthi amkhulumele, angalinge nje ahanjiswe laphaya koNtanzi eyoganiswa uGadla. Kwanhlanga zimuka nomoya-ke ngoba ushilo uNtanzi ukuthi ngithe manje kumele ukulungele ukuba unkosikazi womuntu. Zama, qina manje, kwesinye isikhathi kwenziwa iy'nqumo ey'nzima empilweni. Thatha nayo ingubo ugqoke uhambe uyele kuGadla. Guys, uZama umane wenza into emangalisayo-ke emva kwalapho. Ubonile ukuthi ubaba wakhe angeke aze amvikele, ubaba wakhe kahle kahle usesithathile isinqumo sakhe, akusilona iphupho leli, akusiyona i-prank, yinto eyenzeka ngampela. Wamane wahamba wolanda isibhamu sakhe ugirl, wangena nje e-dining room esethi nje yonke into ethi akusiyona yakaNtanzi ayiphume iphele laphaya emagcekeni akoNtanzi. Hhayi-ke uNtanzi umane nje wabamba ongenzansi benomfowabo umduduzi, wathi ngithe uma uzazi ukuthi awuyena wakaNtanzi phuma. Yo guys, uNtanzi wathi lalela, ngizohlala nje kusofa, ngeke ngize nginyakaze. Hhayi amanye amadoda kade efikile ezokhonga, amane aphuma asakazeka. uGadla nje wahlala phansi wathi nje yabo ngofela khona. uZama kumane nje wamsukumisa wathi ngithe weGadla, soze ngakushada mina, ngizothi ngithini wena,
ngizokudubula njengamanje, Futhek! Wabeyishaya inhlamvu phezulu emoyeni, wabona uGadla ukuthi no, elandela la izohlaba ekhanda noma esifubeni. Ngimbone esenyobozela eseyophuma ngomnyango, ebona kahle ukuthi la angisho noma thiwa uyavuma ukuthi ngampela aqhubeke nokumshada lo nkosikazi, uyombulalelela embhedeni straight. So nje uGadla akavume nje ukuthi akathandwanga, ahambe. Yazi uzama uncamela ngisho uphinda kunoGadla. Guys, kushubhile. Asithembe-ke guys ukuthi noNtanzi usezoyeka ukuloke ephoqa uzama ukuthi ayoshadana noGadla ngoba phela kuyayicacela bha ugela akekho emathandweni, futhi kuyophuma isidumbu kunokuthi kube khona umshado ozoqhubeka laphaya koNtanzi. Guys, aphela lapho-ke amazwi ami namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni Phathela Mazibela.